Ukhuluma nami kanjani? Uzotshela mina kanjani uyasuka sukani. Hamba. Okova mbani? Mbani? Exe, hey. Keep lama flaga lapha. Hambani nawo lezi zinto lezi. Ona kereke. Ona kereke. Ona kereke. It's no church here. Ivulalela lithi. Food. Yokwenza yonke. Ipule. Ipule. Emana ishaya la. Shame lithi man, lahlala phansi. Lahlala phansi man. Chayi. Man. Balento zeni. Awukake lesifutho leso. Ipha nenkuni zonke zona lezi. Thatha nenkuni uhambe nazo zoba sendlini. Balento zeni la. Bese ngasaphindile buye. Somude. Khumulani. Ya. Akunosonto likaka kuphi la? Likaka kuphi? Isonto lingana ama toilet, lingana manzi, isonto lenjani le? Amasuka baya le phakathi. Ukwazi lokho akayithi. Amanuso ndakhona.